ngikuyithoba okukhulu ngiyabingelela babukela bakhona emakhaya okhuluma umthandazi uDlamini la ePetritif. Kunodaba engifuna silikhulume noma ngilikhulume kubantu balizwe kuye umuntu uthi understand noma aka understand, kodwa usalako ngizobe ngikhulumile ngendlela engifuna ukubeka ngayo. Mbukelo khona ekhaya impilo imfishane, impilo yinde. So la emhlabeni kahle kahle kuka choose mayikhethela. Musuthi mawubona omnye umuntu ayizamela ngeyakhe impilo bese uyamceka, and nawe wena ogcekwayo uma ungaphela amandla awukaso uza umuntu athi cha uyaphusha, athi uNkulunkulu akubusisa phusha more. Always mozama izinto kuba khona abantu abafuna ukucindezela phansi impilo yakho bangayiphakamisi. Ungathi ufuna kulotshola utshela abangani bakho utshela abantu ophiya nabo bathi hayi mntase usheshile, mntase uzophathwa indoda, mntase kunje kunje, kodwa mangathola into yenziwa kuyena yena angayivumela, kodwa into ebengayifuni yenziwe kuwe. Mbukelo khona ekhaya. So noma uthiwa uwesilisa ufuna ukuganwa thiwa sozomosha imali ke manje solanda kuhlupheka, end of the end vele uyogcina uganiwe. So zama ukuthi yonke into yakho mawuyenza emhlabeni isinqumo usathe uwedwana. If ubona ukuthi unkosikazi wakho noma umuntu wesifazane ophiya naye kuzokuphatha kahle ukuthi ubomchinisa, umthengele impahla, umuphi imali, umenze abe yiko konke kuwe empilweni yakho, kwenza lokho. If ubona ukuthi umuntu wesilisa ophila naye umkhothamela, umenza inkosi kuwena, lokho kuzokuphisa kahle, kwenza lokho. Ungathathi into oyibone ngaphandle uzoyenza phakathi endlini, ngoba asifani singabantu. Asenginitshena kubabula bakhona emakhaya ngicina njengamanje ngicela sikhuleke singazicela uNkulunkulu asikhanyisele asindise. Ngifisa ukuba nomuzi omuhle, kuba nezimoto eziningi engisho inombolo yazo, nenkomo eziningi, abantwana bangabi baningi, impilo yami ngi-afford, nomuntu engifisa ukuphila naye noma engiphila naye ngim-afford, angasweli lutho ngendlela engifisa ngayo, ngendlela engibona ngathi uma ngaphila kanje ngizoba right. Angifisi impilo yomunye umuntu because angimazi ubunzima labhena ukuthi bungakanani. Mina ngikhuluma elami side ngendlela mina engifisa ngayo. Mbukelo khona ekhaya. I'm a prophet, DR Dlamini umthandazi. uNkulunkulu anibusise, anikhanyisele, aniphe indlela. La uhamba khona ngoba uyabona ukuthi uyaphumelela, hamba mo. Alikho ibandla efuna ulikhethe. Ngeke ngahamba ngakwashembe nganikela kunamhlanje likhala ethi livukile. Buka lapha ngilivusile beke nakhabe kwizinto